Ukuthi ukhona besilisa ombonayo. Mina Yeah. hayi uyena lo Usho ukuthi ngaphandle kwalo akekho omunye. mhm Osho ukuthi ngisethubeni uyabona. ethubeni Serious. Osho ukuthi ikhona into engase yenzeke uma ngithatha ukubheka ngoba benginethemba serious lokuthi yazi akekho ngempela ombona. Ngiyajabula kama ngabe uthanda lo ukuphela kwamanje. hayi uye lo khona okwamanje. Hayi mina bengicela ukuthi simfake omunye ozoba umuntu ke manje. Awuqagele nje ukuthi ngawubani. Hayi bo. Hayi angifuni ukucagela ngifuna ukutshela wena. Hayi shuthi mina ngempela ke. Uma ngabe ufuna ukutshela mina akekho nje omunye makunjalo yimi nje. Uwe Qo. ucabanga wena njengoba uyibhinca ungakwazi ukumela intombazane Enjani? Ushuthi njani le ntombazane leyo? ephuza amabhinca ekhulu manje Awaphuzi ngani amabhenqa? but awathanda abafazi abaphuzayo.